Into eyenzeka izolo bafundisi, amaphara asephoyinti, kufike imoto yamandiya yafika nokudla yabaphakela. Isikhathi baphakela igenge engiyaziyo ewu-9 yadla semthami embalwa eningi bisafuna iy'ndawo zayo yahamba la kudla iye ey'ndaweni zayo. Ithe isahamba kwaqhamuka amaphoyisa ahlohla ibhamu adubule labafana laba athi bafunane ngalesi sikhathi emgaqweni. Laba sebedlile awuphelanga 5 minutes baphalaza igazi bonke bashona bonke bo-9. Namhlanje kuseni bafike lawa la e-Albert Park bezowaphakela, kanti asezwile ukuthi ingane adlisa abantu ushevu avele abafake esenta phakathi nendawo abakakile abaphakela ukuthi abadle. Avele athi amaphara cha, before sidle sicela kudleni ngaqala bagoloza yasha induku. Ngenhlanhla bethi bawabulela kwafika amaphoyisa afika abathatha athiwa nemoto zabo. Ngikhuluma nawe nje lamandiya aboshiwe, kanti vele nasemakethe bese phakela omunye umama onengane ukudla. Wadla umama wafunza nengane bashona bobabili semthamo umama nengane. Ngendlela amandiya anesihluku ngayo manje. So be careful bafundisi.